abazalwane bonke ngegama elihle lika Yesu Kristu. Amen. Amen. Igama uAthi Mgqibelo, osindisiweyo ngenceba nomusa kaThixo. Amen. Before siqhubeke nje socela ukuthi sigebise amakhanda sikhuleke. Bawo wethu osihlengileyo, osithandileyo, osimelayo, osisindisileyo, siyakunxusa namhlanje Nkosi ukuthi saya kwizwi lakho bawo, ukuthi size inhliziyo zethu sivuleleke kwizwi lakho Nkosi. Size ngoMoya oNgcwele ukuthi libe clear izwi lakho, kodwa more than ukuba libe clear Nkosi, libe ne-change elenzayo ezimpilweni zethu. Sincede singabe babo bezayo beve baphume befana bakhohle nento bebeyivile. Ncede ungabe sisiqhelo Nkosi ukuthi sizile nje kuphela but akukho okutshintshayo. Nceda Nkosi omnye nomnye hajongana nawe individually siseza kwizwi lakho Nkosi, ukuthi lithini kuye, lilo lisiphilisayo, lilo lisiyalayo, lilo ukukhanya nokuphila kwethu. Siyakunxusa Nkosi usincede kulo, sisazolishumela namhlanje ukuthi livakale licace, kodwa konke Nkosi ukuphakama inkosi yethu Kristu. Phakama inkosi yethu Kristu Nkosi. Siyayinxusa Nkosi, sikunxusa ngalo igama elihle lomfeli wethu nomsindisi wethu uYesu Kristu. Amen. Siyabonga abazalwane ukuthi nigcine befikile bonke besuka kwindawo ezikude. Siyabulela kakhulu, siyabona nendlu igcwele. Amen. I-conference yethu eziniyibona lapha ingomuntu uYesu Kristu, uJesu Kristu. Izositshela ngaye umsebenzi wakhe nobuntu bakhe, the person of Jesus Christ. Sisakuyo le conference this weekend, kumele sisho kusasaqala ukuthi this is one thing esingahlehli emuva kuyo. Siyezwa ukuthi ama-reformer aqinisa isandla, nansi into asishintshi kulena. Asitolerate, asinegotiate, asixoxisani nabani. Futhi if urejecta lena into isifundiso ngoYesu Kristu, ngoJesu Kristu, ungasuphume ngomnyango, angeke siyishintshe lena. Mele sisho kusaqala abazalwane, asincengi masekuza kulena. Singancengisana kwezinye izinto, sibonisane sesihlale mhlambe sami indlela esingaunite ngazo. Indlela esingaba banye ngazo for ivangeli. Sense all together for the gospel, kodwa siyenzi ukushintsha lapha. Ifuzile namhlanje mhlambe uhamba ubuka inkolo nenkolo ukwehluka kwazo eyobuKristu, ifufuna isisekelo sayo, insika yayo ngumuntu uYesu Kristu. Amen bazalwane. So asishintshi kuyo kwisifundiso ngoYesu Kristu, asishintshi, asibuyi imva, asinegotiate, asiunite nabani. Mawuphika sona futhi nathi siyakuphika. Mawurejecta sona nathi siyakurejecta. Amen bazalwane. Ama sekuza kwinkosi yethu bazalwane, kuphela nezimile. Mozothuka urejecte ungamkeli inkosi yethu, isifundiso ngenkosi yethu, kuphela konke. Akukho ubudlelwane esingaba nabo nawe uma uphika inkosi yethu. So namhlanje nakule weekend sobe sibhekisana kuyo inkosi yethu, ubuntu bayo, ukhazimuliswa kwayo, ukubethelelwa kwayo, ubuNkulunkulu bayo inkosi yethu. Amen. Uzo zonke ezosifundiso bazalwane, kumele ulalelisise. Ulalelisise. Insindiso yethu iresta lapha kwezifundiso. Inkolo yethu yobuKristu iresta kwezifundiso. Imagine sekuthiwa kuthethwa iChristianity kodwa uChrist engekho. Mawususa iChrist kuChristianity kusala nje uniyanity, awumazi nokusindisa abantu. Asazi noma ungasindiswa ngubani. Imagine ukuthi usindiswe nguniyanity, yini yona leyo? Bazalwane sibe ngobuKristu. Sibe ngobuKristu. Ngosusa uKristu kubuKristu usala no ubu akasindisi bani.
ubuKristu bethu, inkolo yobuKristu, mosusa uKristu usala nje no uKristu akekho, inkolo efileyo leyo angeke isindise bani. Amen bazalwane. So sofunda namhlanje ngokuthi inkosi yethu yafika yagqoka inyama, yafika yaphila njengabantu apha emhlabeni. Nakuso sosifundiso sazoqala, mawuphika sona ungumphiki Kristu, mawuphika sona uphika inkolo yethu yobuKristu iyonke. Amen bazalwane. Socela nje sifunde ngokusheshsha kuncwadi kaJohn yesibini uverse 7 to 10. Incwadi yesibini kaJohn verse 7 to 10. Sibone bazalwane ukuthi mawuphika isifundiso sokuthi uKristu uzile uzile waba ngumuntu, ukuthi akukho ukuhlanganelana. Amen bazalwane. Incwadi kaJohn, Johane wesibini. Second John. Johane wesibini. Amen bazalwane. 2 John. I-chapter bazalwane i-obvious. Amen. Ufusakhangela i-chapter ngawubukhangela. Amen. Ngizokutshela iverse wena uzokhangela i-chapter. Amen. Iverse sithola kuverse 7 sehle nayo nje. Ngokuba abakhohlisi abaningi baphumele ezweni, labo abangavumi uJesu Kristu ukuthi uzile ngenyama, lo ungumkhohlisi nomphiki Kristu. Ziqapheleni nina ukuze ningalahlekelwa ngesukusebenzileyo, kodwa namukele umvuzo opheleleyo. Lo weqisayo engeme ekufundiseni ukaKristu akanaye uNkulunkulu, ohlezi ekufundiseni lowo unaye uyise nonodana. Uma kufika umuntu kini engalethi lokhu kufundisa, ningamamkeli endlini yenu, ningambingeleli, ngokuba ombingelelayo uyahlanganela naye emisebenzini yakhe emibi. Amen. Sisayiqala nje umbhali lapha noyifunda kule verse yokuqala uverse 7 uthi labo abakhohlisi bafikile ezweni and into abangayivumile ukuthi uJesu uzile ngenyama. Amen. Abayivumi ukuthi uJesu uzile ngenyama and lonto ibanika ithathi yokuthi ngabakhohlisi. Bekhona into bikabuzwa ku WhatsApp ukuthi ubona njani moyi false teacher. This is one of the best way ongazasesa ngayo ukuthi uyi false teacher, umqambe manga, umkhohlisi, ukuthi awuvumi ukuthi inkosi yethu ifikile ngenyama. Amen. Ubheka ku verse 8 ithi ziqapheleni nina, ziqapheleni ingadukiswa. Amen. Uqhubeka ubheka uverse 9, lo weqisayo engemi ekufundiseni ukaKristu akanaye uNkulunkulu. Asihlanganele nabantu kuba abanaye uNkulunkulu. Bebengenayo uNkulunkulu abakholwa, abaye ezulwini. Asijoke masekuza lapho. Verse 10. Uma kufika umuntu kini engalethi lokho kufundisa, ningamamkeli endlini yenu. We have no fellowship. We have no compromise. Asibamkeli. Amen. Nakancane. Ningamamkeli endlini yenu, ningambingeleli. Have no fellowship. Do not even be seen as if you support isifundiso esiphika uKristu. Bazalwane siyamelana nesifundiso esingaphikisa umuntu uKristu. Verse 11, ngokuba umbingelelayo uhlanganela naye emisebenzini yakhe yobubi. This is evil. Ukukhohlakala ukuphika uKristu akuyo era encane, ukukhohlakala. Bekumele wenze isihoko sakho if wena uphika inkosi yethu. Even this walk maybe might not be enough for umuntu onjalo. Ophika uthi inkosi yethu ifikile. So sazoqala nje sivula iconference yethu, kumele sazi bazalwane ukuthi if uyibhuda lapha indaba uyibhude yonke. If you fail here, ufele konke. Amen. This is a core subject yakwa Christianity. Mawufela lena ufele konke. Ngazipasa zonke ezinye kodwa mawufela ngomuntu isifundiso somuntu uKristu ufele konke. Amen. So soza abazalwane sizama ukuchaza ukuthi masithi ufikile ngokwenyama sichaza ukuthini.
Mase ufikile waba ngumuntu sichaza ukuthini bikafunda ku scripture reading ukuthi ulizwi waba umuntu wafika wabeleka inyama. Amen. Sizama ukuyichaza ukuthi ichaza ukuthini nalonto, sizoyidefine, sizama ukuyiprova ubufakazi bayo, sizama ukubona ukuthi ibaluleke ngani ukuyazi, ibaluleke ngani ukuyikholwa lonto. Uma ukuthi masingakholwa yona asisindiswanga, kubaluleke ngani ukuyikholwa. Then ekugcineni sobheka isibonelo esiyithola kweso sifundiso. Isibonelo sisithola kubeni uKristu ufikile waba ngumuntu. Amen. So bheka i-definition yobuntu bakhe, proof yobuntu bakhe, necessity yobuntu bakhe, kunye nomzekelo, example yobuntu bakhe. Amen. Now masithi uKristu uzile waba ngumuntu, asichazi number 1 ukuthi uyekile ukuba uNkulunkulu belapha emhlabeni. Asichazi ukuthi ubeke ecaleni, asichazi ukuthi ubeke ecaleni uNkulunkulu. Amen. Amen bazalwane. Ulungise izinto zakhona. Amen. Amen. Isakhala. Amen. Yes, sizazi izitechnology bazasikhulele emakhaya. Amen. Emakhaya kumemeza entabeni ungakhalisa ibhophopo la. Amen bazalwane. Now asichazi ukuthi uyekile ukuba uNkulunkulu. Asichazi ukuthi umise ecaleni ukuba uNkulunkulu then wathatha ukuba ngumuntu, then ebuye ezulwini wayeka ukuba ngumuntu, then wathatha ukuba uNkulunkulu. Asichazi lokho masithi uJesu ube ngumuntu. Amen. Sichaza ukuthi ube uNkulunkulu then wabeleka ubuntu waba ngumuntu. Amen. Masithi ube ngumuntu sichaza ukuthi ube nengqondo yomuntu, ube nenhliziyo yomuntu, ube nentando yomuntu. Amen bazalwane. Ube nemizwa yabantu. Uthathe konke esukuthathayo ungomuntu njengomuntu wedali yokuqala. Masithi uYesu ube ngumuntu. Number 2, asichazi ukuthi ube nesono. Kuba abantu sesibazi ngokwesono. I-definition yethu yomuntu seyifaka isono thina. That's why kuyinto ecommon abantu bebekhuluma besenza mistake esithi no one is perfect. No one is perfect. Vele sibabantu. Umuntu noba uzoxolisa athi vele ngingumuntu nami. Hayi, awungomuntu sisilwane esinesono. Ungumuntu odliwe isono wena. Amen. Awungomuntu original, umuntu bengekho kanje, bengekho mbi kanje. Amen. So abantu Amen. Abantu bayazenzisa nyana ukuthi hayi no ndingumuntu no ndiyaxolisa nawe uyaunderstand ndingumuntu. No. Amen. So masithi uKristu ube ngumuntu bazalwane, kumele singezi ngongqondo yokuthi uthathe isono. Isono ebengenaso kodwa bengumuntu ngokupheleleyo. Umuntu akapheleliswa sisono. Ukuba ngumuntu akudingi ukuthi ube nesono uze ube ngumuntu. Umuntu ngelixesha bedalwa udalwe engenasono. Amen. So kuko esikuchazayo bengenasono kodwa ube ngumuntu ngokupheleleyo. So wena mozibona ingathi uhlukile kuyo, akuchazi ukuthi yena wengumuntu opheleleyo, ukuchaza ukuthi wena ungumuntu odeficient, usesahluleki somuntu. Amen. Abanye bathi noma ubafanisa noKristu bathi hayi ungasifanisi noKristu. uKristu kaloku yena wetheni. No, ufaniswa naye kuba wena uphansi kakhulu, akekho phezulu kakhulu. He just came and became a normal human being. When you are not normal, you are below normal. Nansi problem. Amen bazalwane. So yinto esishoyo masithi uKristu ube ngumuntu. Nabufakazi bakhe bugcwele ukuthi uKristu ube ngumuntu. Singayikota even a history, umlando, ukuthi ngokomlando wafika umuntu ekuthiwa nguYesu Kristu waphila engumJuda. Singaye siyolanda nakwinkolo zoIslam sisho ukuthi nazo ziyakhuluma ngaye. Base sikulandile konke nansi into esiphila ngayo iBhayibheli. Kuba nobe zingakushongo zona lezo, uma iBhayibheli yakusho thina siyakholwa. Uma iBhayibheli ayikusho noba zingakusho zonke ezinye inkolo thina sikukholwa lokho. Sibabantu abahamba ngeBhayibheli. Amen. So sibhekisane nje mafushane iverses ezibonisa ngokusobala ukuthi uKristu wengumuntu and usengumuntu. Amen.
and sisayichazile ukuthi mesithi ungumuntu asithethi ukuthi uyeke ukuba uNkulunkulu. If angakuyeka ukuba uNkulunkulu chaza ukuthi bengenguye uNkulunkulu. Amen. Asike sibhekisane nje kuLuke chapter 2. Luke chapter 2. Because iBhayibheli yasicacisela okusobala ukuthi uyekhathala, uyelamba, uyenxanwa, uyenemizwa. Amen. Ivangeli ngokaLuka chapter 2. So ifunda kuverse 6 and 7. Ifundeka ngolhlobo kwathi ke beselapho zaphelela izinsuku zokuba abelethe ubalo uMaria. Wazibula ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. Amen. Wazibula ngendodana, wayibeletha. Amen. Wayembesa. Yebo le ndodana izalwa kuJesu. Ngumuntu ozalwayo. Amen. Ukuzalwa ngumuntu ozalwayo. uNkulunkulu ngeke ukuthi uyazalwa. Amen. Luke chapter 2 moqhubeka uverse 52. uJesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasemseni kuNkulunkulu nakubantu nasekukhuleni wakhula ngumuntu okhulayo. Amen. Hebrews chapter 4 verse 15. Hebrews chapter 4 verse 15 esibonisa ukuthi naye engumuntu wafisa ukulingwa njengabanye abantu. Amen. Hebrews 4 verse 15 ifunda ngolhlobo. Ngokuba sinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiweyo kukho konke njengathi engenasono. Ulingiwe njengathi. Amen. Ngumuntu olingwayo. uNkulunkulu akalingwa. Amen. But masithatha amazwi akhe mhlawumbe uJesu ukuthi yena wayezibona njengomuntu na. Singathi kanti sithi ngoyengumuntu kanti yena wayengaziboni ukuthi ungumuntu. Amen. John chapter 8 verse 39 to 40. Ifundeka ngolhlobo. Baphendula bathi kuye, ubaba nguAbraham. ngabaFarisi ngamaJuda lana aphendulayo lapho. uJesu wathi kubo, uma beningabantwana bakaAbraham beniyakwenza imisebenzi kaAbraham. Verse 40, kodwa kaloku nifuna ukungibulala mina muntu onitshele iqiniso. Kuyashoya ukuthi ungumuntu naye. So uphikisa ukuthi umuntu uphikisa even naye, ukuthi wengazazi naye. Amen. Imagine ukuthi utshela umuntu bahle ithi igama lakho ngubahla athi awuqamba manga ungobahle wena. Amen. And lastly sibheka ubufakazi baloko, masibheka uLuke 24 verse 39. Even amasevukile uJesu. Luke 24 verse 39. uJesu okhuluma lapho uthi bhekani izandla zami ngumuntu onezandla nezinyawo zami ukuthi yimina uqobo. Uthi bhekani lo kunikwaziyo for umuntu ukuthi yimina uqobo. Amen. Ngiphatheni nibone. Amen. Ngokuba ithongo alinanyama, in other words a ghost alinanyama, it has no flesh. Amen. Njengokuba ningibona nginakho yena unayo inyama. Zininzi even ibifunda ku scripture reading uJohn chapter 1 verse 14 isitshela the same thing ukuthi uJesu wayengumuntu. Amen. So asina chance yakuyiphikisa. Kodwa sesiyikholwa sesiyibona bekutheni azoba ngumuntu. Amen. Bekuba lengane bekuyini injongo yokuthi abe ngumuntu. Zintathu izinto esizobheka for ukuthi injongo yakhe ukuthi abe ngumuntu. Yokuqala usipha ukulunga. Yesibini ukusihlenga. Yesithathu ukusinika ithemba ngovuko ekufeni. Amen. Ukulunga, ukusihlenga, ukusinika ithemba ngovuko. Number 1 ukusinika ukulunga. Asike sibheka afushane kuRomans chapter 3 verse 21 and 26. Verse 21 to 26. Amen. Ncwadi yabaseRoma chapter 3
verse 21 to 26. Ifundeka ngolhlobo. Kepha manje kubonakalisiwe ukulunga ukuvela uNkulunkulu ngaphandle komthetho. Kufakazelwa ngumthetho nabaprofeti, kepha kubonakalisiwe ukulunga ukuvela uNkulunkulu. Akukulunga ukuvela kuthi kuba thina akukho ukulunga bese ngakuzisa uNkulunkulu. Akukho ukulunga nokuncane bese ngakupresenta uNkulunkulu. So ukulunga esikutholayo kuvela uNkulunkulu. Ngisho ukulunga kwaNkulunkulu ngokukholwa nguJesu Kristu kubo bonke abakholwayo. Ngokuba akho mahluko, ngokuba bonke bonile, asinako ukulunga ngoba thina sonke sonile phambi kaNkulunkulu. Basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Amisileyo uNkulunkulu abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe ekufeni kwakhe. Bengeke afe, bengeke achithe igazi ife bengengumuntu. Kodwa ulichithile igazi and ufe ukuthi kuthini sithola ukulunga kwakhe. Amen. Na uKristu if ukulunga bekungabalekanga ebengathi nje ngolusuku azofa ngalo afike weyo Friday leyo afike sesithi hey senilungisile icross cela siye kuyo sisheshise manje sifuna ukuvuka ku third day senilate kwangoko. Amen. But akafikanga kusuku azofa ngalo kodwa uphilile iminyaka even 33. Amen. Ephila nezoni. The Bible came to his own kodwa bona bengamazi. Bekuyihumility obekuzithoba uKristu ukuthi aphile nabantu because abantu baphansi kakhulu. Amen. Nokulunga ebesingenabo isisho lapha ku verse 23 ithi thina ngoba sonke sonile. Amen. Now insindiso yethu ayipheleli ukuthi usifele nje kuphela kodwa besidinga nokulunga because besingenabo ukulunga. Ifana nomfana ongathi mhlambe ehluleka esikolweni itishala zihlangane zonke sithi ngeke ubhuti bahle kudala esokola kule grade sicela sike simenyusele aye kwi grade elandelayo then bamnike ne report kodwa i report yakhe ayizubhala yona pass izobhala ntoni condoned bezibakhona kudala ezo report kuthiwa ucondone unyusele ukuthi udlulele nje kule grade. Amen. Na ngumusa lokho sebengadeserve nokupasa lo muntu kodwa ngumefika ubahle kwi grade elandelayo kube bengadeserve nokuba phaya akanayo ingqondo akanalo ulwazi akanayo ilevel yo le grade leyo afike futhi ayostaka ku grade for iminyaka. Amen. Kuba ukhutshuliwe. Amen. So nathi asisindiswa nje kuphela kodwa kumele sinike ukulunga, kumele siphiwe ukulunga uNkulunkulu. Akusizi ukusixolela izono kuba uzosixolela siphinde siqhubeke nazo. Singawumhlupha uNkulunkulu sesezulwini mengasiniki ukulunga. Simbuze ukuthi ubuthembise ngezitrato zegolide ziphi manje. Lesidinga ukulunga bazalwane. Amen. This is the righteousness that comes from above. Isuka uNkulunkulu uqobo. Number 2, ukuba kwakhe ngumuntu uJesu ukuze asihlenge, asihlangule ngesixhosa, asiredeem ngesingisi. Amen. Masike sibheke incwadi Hebrews chapter 2 verse 9. Kodwa siyambona owenziwa abamncinane isikhashana kunezingilosi uJesu ebekwe umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa ukuze ngomsa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Ukuze ngomsa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Amen. Verse 14, same book. Ngakho-ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama abantwana bangabantu, naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze kwenze njani? Ukuze ngokufa amchithe obo ebenawo amandla okufa onguSathane. Amen. Usihlenga uSathane besizigqila itsho njalo. Amen.
ithi besiboshelwe uverse 15 usikhululile kuba besiboshelwe ebugqileni ngokusaba ukufa. Besikosaba ukufa kuba besikudeserve. Umvuzo wesono kukufa. Amen. Hansi inkosi yethu isihlenga. Ungaphika ukuthi uKristu uze ngokwenyama, uphika ukuhlengwa, uphika insindiso even le wena uyiphakamisayo. Amen. Verse 17, same book, chapter 2, Hebrews. Ngakho ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke, abe njengabafowabo kukho konke. Amen. Ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokaNkulunkulu. Kube inhlawulo yezono zabantu. Kube inhlawulo yezono zabantu. Besidinga inhlawulo besingesikwazi uyibhatala. Insindiso iqala mozibona ukuthi ubonile. Bunenhlawulo ubungeke ukwazi uyibhatala. Ivangeli esindisayo eqala ukuthi wena wonile. Ivangeli ezidlula lapho angeke ziyofikelela ukuthi uhlengiwe because uhlengwe kwini. Amen. 1 Timothy chapter 2, incwadi kaTimoteyu yesibili, iverse yesihlanu. Amen. Jesu sihlangulile ngokuthi abe ngumuntu. 1 Timothy chapter 2 verse 5 and 6. Ngokuba mnye uNkulunkulu, mnye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu uJesu, owazinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso. Amen. Mnye umuntu phakathi kwaNkulunkulu nabantu, mnye umlamleli, mnye olamlayo phakathi kwaNkulunkulu nabantu, mnye onxusayo ethi uNkulunkulu ungababulali laba, mnye onxusayo ethi nina phendukani uNkulunkulu uzonibulala. Zimile izandla zombili, unxusa uNkulunkulu ndibafele baxolele laba, nina phendukani sendinifele. Kodwa athi besisho uPaul washo athi kolunye usuku ezozandla zosuka zombili. Kuzosuka esincenga uNkulunkulu, kusuka esincenga wena. Uyofela ezonweni zakho. Amen. Okwesithathu bekubalulekile ukuthi abe ngumuntu because usinika ithemba lokuvuka ekufeni. Amen. Asifunde incwadi yaseKorinte chapter 15 sahluko se-15. Amen. Chapter 15 verse 14. Ayilogic kanje if uKristu ebengengomuntu ebengeke afe ndifaka fanga ebengeke avuke ndifaka vukanga nathi besingesivuke. Amen. If uKristu ebengengomuntu ebengeke afe and if ebengeke afe ifaka fanga ebengeke avuke ndifaka vukanga nathi ngeze sivuke. Amen. Verse 14, kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo ukushumayela kwethu kuyize. Our preaching is in vain. Kuyize sichitha ixesha. Imagine uzochitha 45 minutes ushumayela kanti kuyize akusizi next. UKristu akavuswanga. Amen. Nokukholwa kwenu kuyize, even ukukholwa oko kwenu kuyize. I-services or inkonzo esenzayo kubuKristu, if uKristu akavukanga ekufeni ziyize. Zilize. Amen. Verse 14, verse 15. Yebo sifunyanwa singofakazi bamanga. If uKristu akabanga ngumuntu afe avuke sithi sinamanga, sithi abakhohlisi. Besikhuluma ekuqaleni sithi ophika eliqiniso ungumkhohlisi. Kodwa if eliqiniso lona lingamanga then sithi abakhohlisi yena lo muntu nguyaqinisileyo. We are liars before uNkulunkulu. Verse 18. Khona ke nalabo asebalala bekuKristu babhubhile. Nabo abalele bekuKristu bekholwa. Namakholwa esedlulile afana nababhubhileyo. Alikho ithemba if uKristu akavukanga ekufeni. Amen. Awumbuza ukuthi sowuhlengiwe wena. Akukhona ingoma esithi hlengiwe limnandi elizwe. Sengenziwe ngaba ngumntwana. Amen. Ngabe uhlengiwe uKristu? Ngabe yakholwa uKristu?
ngabe akholwa uKristu ukuthi ukufele nawe, but before ufike lapho ngabe akholwa ukuthi uyidinga inhlawulo, ngabe akholwa ukuthi wonile phambi kaNkulunkulu. Amen. Baninzi abantu ekumnandi ukuhamba nje inkonzo kodwa bakholwa. Baninzi abantu abangalihlabelela kamnandi leculo, badlule even ne-worship team lethu bathi hlengiwe limnandi lelizwe, sekenziwe ngaba ngumntwana kodwa engumntwana kaSathane. Baninzi abantu abangayishumayela even lona eliqiniso kodwa yena belingaphili kuye. Bazalwane, siyahamba nani siye ezinkonzweni, siye kwi-conferences, siye nokuvangela kwabanye abantu kodwa wena sowuvangelekile na? Uyakholwa? Uzobhubha mzalwane, uzobhubha sowuhambe inkonzo for 20 years, uzobhubha sesikuxhawulile sathi ucula kamnandi, uzobhubha sesikushekela izandla sathi ushumayela kamnandi, uma ungakholwa kwinkosi esihlengileyo. Amen. Yena ekugcineni sobheka isibonelo sokuthi uKristu ube ngumuntu, i-example esingayifunda ukuthi uKristu ube ngumuntu. Nakhona sobheka into ezintathu ebasisibonelo ukuthi ibasisibonelo ngobungcwele, ibasisibonelo ngezilingo, ibasisibonelo nasekuhlutshekisweni, ibasisibonelo ku-holiness, ku-temptation nakwi-suffering. Amen. Asike sibhekisana fushane u-1 Peter, incwadi kaPeter, kaPetros yokuqala, isahluko sesibini. Amen. Ivesi yama-24. Ivesi 24 bazalwane. Amen. Uxolo benti ngithetha namaZulu, benti ngithetha nabantu abamnyama. Uxolo ngithetha ilanguage eniyaziyo. Hallelujah bazalwane. 1 Peter, the second chapter, verse 24 to you. Ifunda ngohlobo bazalwane, yena wathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni. Amen. Oyena imivumo yakhe naphulukiswa ngayo ukuze siphile ekulungeni. Wafa, waphila njengomuntu, wafa ukuze thina siphile ekulungeni. Amen. Ebephila ngokulunga yena, okupha ukulunga ebephila ngako. Nansi enye ivesi esummarize ukulunga kukaKristu, uJohn chapter 8 verse 29, zoyifunda nje ngokusheshsha. Amen. John chapter 8 verse 29. uKristu okhuluma lapho uthi ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Every day ndisesikolweni, semsebenzini, sekhaya, ngenza njalo okuthandeka kuye. If ngasibuza ubungcwele yini, yenza njalo okuthandeka kuye. Awukwenzi namhlanje kuphela, awukwenzi kusasa, every day wenza njalo okuthandeka kuye. Amen. Sho njalo John chapter 8 verse 29. Amen. Ncwadi yaseFilipi yesibini verse 8. Ncwadi yaseFilipi yesibini verse 8. Ifundeka ngohlobo, ikhuluma ngoKristu owehlayo. Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Elalela kwade kwaba sekufeni, obedient even to the point of death. Bazalwane, akumele ukuthi yafika ukuthi apho umzalwane agcile sesithi akudala ndimamele lo muntu kodwa ngifuna ukholo lwami ngoku, ngizombonisa ukuthi ndingubani. Amen. Sikholwa kude kube sekufeni, silalela, sithobela uNkulunkulu kude kube sekufeni, noma ukufa kokwesiphambano. Amen. Sibheka kuye for ukulunga,
sibheka kuwe ikhona into besifundisa abantwana abancane sithi ubobuza mozokwenza into ukuthi uJesu bezokwenzani if ebelapho yena opposition. Amen bazalwane. So sifunda ubungcwele kuye, usinika ithemba ukuthi uyakhonakala ukuthi uphile impilo ejabulisa uNkulunkulu, uphila enyameni. Elibalulekile lethemba kuba kunamabandla nezifundiso ezithi nika inyama okwayo, unike umoya okwakhe. Zithi inyama mayifuna ukuyodakwa iniko kwayo, umoya kaphazamiseki. Cha bazalwane, nanku waphila ukulunga, naku ukulunga esikufundayo. Amen. Number 2, umsizi owesisibonelo ukuthi kakhulu masihlabezana nezilingo. Masihlabezana nezilingo, temptation, Hebrews 2 verse 17-18. Ncwadi yamaHebrew verse 2, chapter 2 verse 17 and 18. Ifundeka ngolhlobo. Ngakho-ke kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kho konke, ukuze abe ngumpristi omkhulu ohawukelayo nothembekayo kokaNkulunkulu, kube inhlawulo yezono zabantu. Verse 18, ngokuba lokhu wahlupheka yena uqobo elingwa, unamandla okusiza abalingwayo. Ayiqali ngathi indaba yokulingwa bazalwane. So ngazi uyekholwa, uyekuKristu, ubaleke yonke indaba yenkolo. Baye bathi babaleke nefellowship nxa behlabezana nezilingo, nanku walingwa. And uyazwelana nathi, amen. Uyifunda 2 chapters after, chapter 4 verse 15. Ngokuba sinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu. Number 1, sibuthakathaka bazalwane. Kumele sivume usibuthakathaka, but ekuvumeni kwethu singayamkeli ukuthi iyona norm yethu, kodwa siye kuye lona naye walingwayo. Verse 15, ngokuba sinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana ubuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samkeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Nansi inkosi yethu ibiphila nayo njengomuntu kodwa ingenasono. Nanku umzekelo esibheka kuwo. Amen. Khona bathi hey mawungawa ubhuti Nqo hayi ngayiyeka into yokukholwa. If ungathola nje ubhuti Nqo ewile nje ayenze nje into esingayaziyo hayi ngayiyeka nami lento yokukholwa. Asizange ubhuti Nqo, asizange ubhuti Athi, kodwa senguKristu Jesu. Sibheka kuKristu Jesu. Amen. Then ekugcineni bazalwane, ungumzekelo ekuhlutshekisweni. Ungumzekelo ekuhlutshekisweni in suffering. Ncwadi 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2 sesivala verse 21, 22, 23. 1 Peter chapter 2 verse 21, 22, 23. uKristu ngokuthi uphilile waba ngumuntu, ungumzekelo wethu ekuhlutshekisweni. Caba enye into abantu abaye bathi bayimise phambi kwabo bathi ngeke ndikholwe kuNkulunkulu loba ngomphi, kuba uyivumela njani ukuthi abantu bahlutshekiswe emhlabeni? Ubuvumela kanjani ubuhlungu? Uvuma njani ukuthi umama alahlekelwe ingane yakhe? Uvuma njani ukuthi lo mfundi waseKZN abulawe ngolwahlobo? Ngeke ndikholwe uNkulunkulu. Amen. Kodwa thina sifunda umzekelo omhle singamaKristu kuKristu. 1 Peter 2 verse 21. Ngokuba nabizelwa khona lokho, ngokuba uKristu wahlutshwa ngenxa yenu, elishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. Wahlutshwa naye, asithethi ngumuntu ongayaziyo lento, wahlutshwa esishiyela umzekelo wesibonelo ukuthi silandele ezinyathelweni zakhe. Zeziphi izinyathelo zakhe mehlutshwa? Verse 22, ongenzanga isono, akafunyanwanga nenkohliso emlonyeni wakhe. Number 1, masihlutshwa still kumele sibe ngcwele before uNkulunkulu. Ukuhlutshwa akusosizathu, akuyo excuse yokuthi uphile impilo engekho ngcwele. You are accountable to God even though sowuhlutshwa. Uyaziphendulela kuNkulunkulu noba sowuhlutshekiswa, noba sowuhlangabezana nobuhlungu empilweni. Verse 23, isusibonele njani?
owathi ethukwa akaphindisanga athuke, ehlushwa akasongelanga, kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. Wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. Akaphindisanga. Number 2, masihlutshwa asiphindisi. We never seek revenge. Masihlutshwa sizinikela kwinkosi ephethe izinto zonke. Kuba noKristu wahlutshwa ephila enyameni, kodwa yena zange aphindisa, zange futhi asongele bani. Amen. Kumzekelo omhle ithi lapha, waye wazinikela kuye owahlulela ngokulunga. Wazinikela uNkulunkulu. Number 3, ekuhlutsheni kwethu sizinikela uNkulunkulu. Sizinikela kwintando kaNkulunkulu. Asiphikisani uNkulunkulu, asi-accuse uNkulunkulu, asimsoli uNkulunkulu ekuhlutsheni kwethu, kodwa sizinikela kwintando kaNkulunkulu. Nanku uKristu oweze emhlabeni, esifela, esihlangula, esiphukulunga kwakhe, esipha ukusihlenga, esinika ithemba lokuvuka, engumzekelo wethu kubungcwele nasezilingweni nasekuhlutshekisweni. Ngabe amazi oKristu? Ngabe amazi oKristu? Yes, ucula kamnandi masivumisa isihlabelela, but uyamazi wena lo Kristu na? Khona ingoma yamaXhosa oyasesiXhoseni yama-Methodist ethi, hayi ukuba nzima kwamatyala am endinawo mina ngokuvela kwami. Andingenisile emashweni wami, wona abangile konke ukufa kwami. Andincedekanga imisebenzi yami, ndibanjiwe kanye ziziphoso zami. OkaThixo unyana endaweni yami, wehla weva ubunzima ngenxa yami. Izothi ekugqibeleni, nxa ebengezanga umkhululi wami, nxa engafelanga izono zami, ngendiba ndithwala izibetho zami neziqalekiso zikaThixo wami. Nxa ebengezanga umkhululi wami, nxa engafelanga izono zami, ngendiba ndithwala izibetho zami neziqalekiso zikaNkulunkulu. Masithandaze. Bawo sibonge izwi lakho Nkosi. Sibonge Thixo Nkosi ukuthi sahlengwa ngegazi likaKristu. Sibonge ukufelwa nguKristu. Sibonge ukuphilelwa nguKristu, ukulunga kwaKristu. Sibonge ukuvuswa kwaKristu ekufeni, ukulithemba ukuthi eliphilayo. Sibonge Nkosi uthando, sibonge umusa Nkosi. Bhekani inhloko yakhe nezinyawo, nezo zandla nezinyawo, ekuthando ekusiza Nkosi. Nalo uthando, nalo usizo olungaka esiliphiwe ngokufela uKristu. Nceda sikholwe Nkosi, nceda sisindiswe, nceda sihlengwe ngokukholwa kuye uKristu. Singabuyi umva kuye, kodwa sibambelele kude kube sekufeni kwethu. Sikubonga egameni elihle lomhlengi wethu nomfeli wethu uYesu Kristu. Amen.